Ezamaphambili indaba namuhla isilo sibungazo lwamagugu kumkhosi weLembe. IPSA ikhala ngolukudilizwa kothisha. Bakhala ngokucindezelwa osomabhizinisi. Lezi ndaba zowanikeza TV usifundela uThabani Maphumulo Sanibonani. Isilo samabandla onke umlomo ngathathimanga uMisuzulu kaZwelithini usenxusa isizwe samaZulu kuba sibambelele kumasiko nemikhosi yawo ayifanise nezibhande ezijulile zesizwe. Isilo sisho kanje ngathi sithula inkulumo yaso kugujwa umkhosi weLembe kwaDukuze Sitenge enyakatho nesifundazwe. Nakuba bekuwumkhosi weLembe wokuqala isilo samabandla onke uGoldwili kaZwelithini akhothama kodwa amabutho nezitombi besiphume ngomningi bazo ukuzobungaza lolu suku. Amabutho nezitombi bekuviliyela ubehuba amahubo akwaZulu. Isilo samabandla esihlele esihlalweni uMisuzulu kaZwelithini akazange yethula inkulumo yakhe ngenxa yokugula. Nakuba bekhona kulomgubho inkulumo yakhe ibisithulwa yilowo okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu. Okuvelile kwinkulumo yesilo ukuqhakambisa inhlonipho kwisizwe sakwaZulu. AmaZulu anomlando omude ukuhlonipha futhi azisa abantu besifazane uNkulunkulu usebenzisa bona kuletha umphefumulo emhlabeni. Akekho namunye la ongalecanga umuntu wesifazane emhlabeni. Indlovukazi uNandi yadlala indima enkulu ukunikeza amandla iLembe ukuba libumbe uZulu kwabe isizwe esikhulu futhi esihlonishwa kakhulu. Into sibona yenziwa besilisa ibuhlungu kakhulu. Lento yokuhlukumeza abantu besifazane nezingane ayisibona ubuntu futhi akakho umZulu osihloniphayo ohlukumeza abantu besifazane nezingane. Iqhubeka inkulumo yesilo iphinde yaveza ukuthi umhlaba weNgonyama Trust bazowuvikela yanxusa amakhosi ubangavumeli izitha singene kuwo. Kuba bonke lobu buzima ngiyafisa ukumisa ithemba kuba lesi sizwe esabunjwa iLembe akukho okuyosibulala. Nomhlaba obabamkhulu benu abawufela awuyindawo. Ngiyafisa ukuba sibambisane kakhulu kunaqala namakhosi onke angaphansi kwesihlalo sikaZulu singavumeli izinto ezingene phakathi kwethu. Noma uhulumeni sibambisana naye kubalekile ukuba singakhohlwa ukuthi ubukhosi bungobesizwe futhi uma kulimala kuyobe kulumala ezandleni zethu. Kuzokhumuleka ukuthi ungangezwe lakho bebungaza usuku lwakhe lokuzalwa osukwini la izolo. Kanti amabutho abesehuba amahube eduzane nedlinza leLembe eliphakathi edolobheni kwaDukuza. Lo khulumela inyunyane yesisebenzi zikahulumeni Public Servants Association KwaZulu-Natal uMlungisi Ndlovu uthi udaba oluhlongozwa lokudilizwa kothisha ababalelwa kwezinkulungwane ezine luzobuyisela emuva imizamo yokuthuthukisa izinga lezemfundo kulesifundazwe. uNdlovu usho kanje engxoxweni abenayo nezo kulezi ndaba kulandela isimemezelo sikaNgqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu sokuthi bahlongoza ukudiliza lesi sibalo sothisha. Zibhodla umlilo izinyunyana zabasebenzi ngodaba oluhlongozwa umnyango wezemfundo esifundazweni lokudiliza othisha ababalelwa ezikulungwaneni ezine kulandela ukuncishiswa kwemali enikwa lo mnyango uhulumeni. Umlungisi Ndlovu wenyunyana abasebenzi bakahulumeni PSA esifundazweni uthi bakholelwa ukuthi lesi sinqumo sizodala umonakalo omkhulu wezemfundo yakuleli eveleke ibhekene nezingqinamba. Akusikhona kuphela ukulahleka kwemisebenzi kusho ukuthi izingane zethu ngesaba nothisha bazobafundisa kubulawa ikusasa lezwe. Yingakho uformer president uNelson Mandela wathi imfundo iyona into ebalekile engashintsha ingane domestic worker ibe into ethile emphakathini. So PSA isikhathazekile nama members ethu athukile ngoba uma uretrenchwa kuhulumeni uthisha uzohamba ushonephi bondla ingane ezahlukahlukene. Siyamxhasa-ke uMEC isikhalazo sakho sokuthi abalibheke lolu hlelo babheke imali ukuthi zizoqhamuka. Siyazi ukuthi isimo sibi yingakho futhi sinxusa ne-private sector ukuthi ayingenelele ngoba endaweni eningi kumazwe amaningi i-private sector iyakwazi ukuthi i-contribute ku-education. Okukhalisa kakhulu izinyunyana umnyango wezemfundo uvele unezikhali ezibhalelwa ezinkulungwaneni ezimbili ezishoda ngothisha nokushoke ukukhuphuka kwesibalo sezikole ezothwala kanzima ngaphandle kothisha. uEdwin Mkhize ongunobhala wekhosati esifundazweni uthi ke lokhu kuzokhuphula izinga labantu abasha abangasebenzi. Sikhuluma njengamanje kunabantwana abaningi kabi abenze into yaka education. Baphethe i-certificate bahamba bayohlala edeskini bafunda bayithola i-certificate befunda kanzima
labantwana njengamanje ibona laba othi mawuqhamukisa into ye-internship kube ibona abagijima bethatha noma yini eqhamukayo ngoba imisebenzi ayikho futhi labantwana ibona bathola manje bese izitolo beshaya amathili ubathole beshanela imigwaqo komasipala bengenzi into abayifunda lento ke manje yehlisa isithunzi semfundo noma ungafunda still usazohlupheka eSouth Africa. Ngokwezibalo zakamuva iNingizimu Afrika ingelinye lamazwe ahamba phambili ngesibalo sabantu abangasebenzi ezinyangeni ezimbili ezedlule inyunyane yothisha engaphansi kwekhosathu isathu ihambise uhla lwezikhalazo kundunankulu wesifundazwe umkhize-ke ukuthi bafuna uhulumeni abuyekeze ezinye izindlela zokuthola imali njengokunciphisa amaholo ezikhulu zikahulumeni ukunokudiliza abasebenzi. Kufanele kubhekwe la kuxhaphazeka khona imali ngendlela engafanele. Ezinye zezinto nje inkohlakalo ukuntshontshwa kwemali kumele kubhekwe lezo zinto ziningi izinto ekufanele zibhekwe ukuthi eya ephaketheni labantu abawosopolitiki imali ingakanani fanele kubhekwe ezinye izinto eziningi sakhulumana ngokuthi igovernment ezinye izinto zakhona ayihlelekile kunama building amanye othola ukuthi akhokhelwa imali kodwa awasebenzi ngendlela efanele kufanele ngabe kusevwa kulezo ndawo kuncishiswe kulezo zindawo kodwa awukwazi ukuthi uthi usave imali uthi uyanciphisa ngokubulala ikusasa lezwe ngokubulala ikusasa labantwana bethu. Imizamo yokuthola bomnyango wezemfundo kanye nesathu kayiphumelelanga kuze kwashaya-ke isikhathi sokuyemoyeni. Esidabeni zwaNkeza NTV kube kuntombi khona Mvubu ngibeka ngiseThekwini. Usomabhizinisi osakhulayo waseThekwini KwaZulu-Natal uphilile Majoba ukhala ngenzondo abayithola kubadayisi asebethuthukile nathi yiye ecindezela ukuthuthuka kwamabhizinisi amancane kufatalise namabhizinisi abengenze ushintsho emphakathini. uMajoba kusho kanje engxoxweni ekhethekile neziko lesindaba ngesikhathi iqhubeka isigcawu sokucobelelana ngolwazi nabahwebi basemgwaqweni ebesihlelwe ngumkhandlu weTheku. Osomabhizinisi abasafufusa phecelezi ama-informal traders bathola ithuba lokucobelelana ngolwazi kanye nokubhonga ngezingqinamba ababhekene nazo kulo mkhakha abakuwo. Uphilile Majoba odayisa imvunulo kanye nobuhlali besintu emgwaqweni edolobheni iTheku usike ngaphandle kobunzima bokuthola izindawo ezisesimeni zokuqhuba amabhizinisi abo babhekene nengqinamba yokulwiswa yilabo asebemkantshubomvu kulo mkhakha. Ama-challenges esihlangana nabo ukuthi abantu abavele baku-industry esibathola la bayasilwisa. They don't want ukuthi bathi izani nani nisijoine sisebenzisane sonke. Mabakuthola bakubona as if uyi-competitor. Mina I for one mina ngokwami ngiyaqala kule business mhlawumbe ngina about few months ngisebenza but mawuthola ukuthi uyaphuma uyakubo uthi masizaneni masebenzisaneni because ngidayisa estradeni mangiphuma ngithi ithi ngizame i-level enye yesi2 ngene ema-shop uthola ukuthi sifesana nama-challenges so singathanda ukuthi sihlangane sisonke sihlangane nalaba abaphezulu kwethu ukuthi basibonise ukuthi since niface ama-challenges ukuthi nikhone ukhule ngoba angifuni ukudayisa estradeni for the rest of my life ngifuna ukuthi ngikhule ngisupply amanye ama-shop. Lesi sigcawu usiza esikhathini lapho osomabhizinisi beshayeke kakhulu kulandela izibhelu eshiya iningi lilahlekelwe impahla ngenxa yokwebiwa phakathi kwezihloko ebezidingidwa inkinga esineminyaka yezimvume zokudayisela emgwaqweni yaleli dolobha ukugcwala kwamabhizinisi abokufika kuleli izindlela abangazithuthukisa ngazo nokunye-ke okuningi. Ubheka imkhizi wenhlangano yabadayisi basemgwaqweni nezipaza zasemalokishini i-Asinamali Economic Development usike buningi umzimo okutholwe abadayisi emgwaqweni. Into embi kakhulu ukuthi labantu bamatafula bahlala bejaha umasipala. Ngingabona nje nami nginobufakazi. Amaphoyisa agwazelwa yilaba ngaphandle. Abanikeza imali laba bowudunusa bese sokuthi lezi zakithi bese zithathelwe impahla zofakwa lapha uthi uhamba uzilanda ngemali ngoba unayo ipermit. Ama-permit athatha isikhathi eside ukuze atholakala uyi-applyela and abakutshela ukuthi i-permit uyi-applyela ngobani icategory yani ye-permit. I-permit ithi yiba nezingane eziningi umuso omdala uhola impesheni kwasha kwacima ukwazi ukuthi ungakwazi ugrant impesheni ilokhu sane-permit ikakhulukazi ne-youth ke mingasebenzi kuthiwa developer ngokuthi uba netafula uyagrantwa-ke lapho because usezothuthuka usikhulu kodwa abanye bayathola ama-permit u-applyela i-permit kuze kuphela unyaka ngala maphoyisa akujaha uthole nje ukuthi khona abantu abatoyitoyayo uthole ukuthi badlule bathatha into zasebantu ematafuleni akukho ukuvikela kwabantu basematafuleni. Amasipala somforce azotrain abantu
njengenhlangano kuba uma ungenza marketing right wena njengomdayisi wase onetafula definitely business yakhe izowa. Lemboni ke ingezinye zehamba phambili ngokufaka inkece eningi emnothweni waleli dolobha njengoba ibalela ku8 billion wamarandi inkece efakwa yilemboni iyodwa nje vo. Imeya omkhandlu udolobha ithe kumxola Sikhawunda uthi ke bayaqonda ukuthi iningi lalamabhizinisi kalikabuyeli esimeni ngakho ke banezinhlelo abahlose ngazo ukuwalekelela. Sesiphinde ke sahlala futhi phansi sabuka ukuthi hayi inkinga zaba yikaphila baka buyeli kahle esimweni sokuhweba nomnotho akabuyele ezingeni elicishe libe ngconywana. Sasathi ke kusukela ngomhla ka 1 July 2021 kuya kumhla ka 31 December 2022 bazobe ngayikhokhi rent ngoba sifuna bekwazi ukuze begcine sebehamba ngenyawo kwamanje baguqe ngamadolo ngenxa yezimo ezibakhinyabezile emnothweni. Okunye esizokwenza ukuvala nje imbobo elapha kwemgomo wethu kwipolice eyokunikezela ngayithuba lokuhweba. Masinikeza abantu ama permit ipolice yakhe ayikwazi ukugwema ukuthi umuntu egcine eyithatha le police eyirentisa eseyirentisa komunye umuntu futhi beyirentise kubantu ongasibona abala eSouth Africa mase kuba yibo futhi ababe bezokhala kuthina bethi kugcwele abantu ongasibona base South Africa workshop. So fanele silivalele lo gebe sikwazi ukuthi sibambisane izinto zenziwe ngokomthetho nangenqubomgomo yethu. Esitabenziwani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Imeya yomasipala umzi wabantu ogwini oseningizimu likaMthani uDiki Nciki uthi kangeke bahlale emahhovisi nesihlalo esijikayo bebe abantu abababeka emandleni beyizwa ngendaba intuthuko. Unciki usho kanje engxoxweni ekhethekile abena neziko lesidaba enkathi evula umgwaqo oyitiyela owakhiwe ngesamba semali elingaselwa kwisigidi eziyi-14 zamarandi. Umkhandlu umuzi wabantu unikezele ngokusemthethweni emgwaqo ehlukahlukene ekade beyilungisa kulonyaka mali. Umeya kamasipala uthi omunye walemgwaqo bawuvule ngokuhlonipha igalelo lalowo owayeyikhansela ukhansela Halston owadutshulwa ngesikhathi ekhuluma nomphakathi emhlanganweni. Project esiqale kuyo iproject eseward 3 ilapho kwakho umgwaqo khona. Kodwa nje very briefly ngifuna nje bake ngiphinde emuva kancane kule project. Le project sidlulisa umbongo ekhanseleni elathi li addressa i-public meeting ladutshulwa labulawa the late Councillor Halston, may his soul rest in peace. So on his funeral senza i-commitment siwumphakathi ukuthi thina njengecouncillor semzwa abantu kukhona umgwaqo esizowakha siwufaka itiyela ukubonga nje igalelo lakhe ukuthi usebenzile. Omele abakhokhi bentela emkhandlwini nosebenze kakhulu ngaphansi bukabuholi bukakhansela uHalston uthi umkhandlu unenselelo yokunakekela umphakathi owakhelwe amawadi angu-10 kanti ngesikhathi sobandlululo imali yayiphelela edolobheni okuyiwadi eyayiyodwa kodwa unxusa umphakathi ukuthi ubekezelele umkhandlu ngalokhu okuhle oza nakho. We also want to say thank you for the way they've worked together, the executive, because in many towns you will find that the political component and the administrative component don't work together. There's always that clash. And that's why you find in all these towns there's service delivery problems and all that. We don't have that yet. Usekela meya emkhandlwini obuye abe ngosihlalo wenqala sizinda usenxuse umphakathi ukuba unakekele lemgwaqo ukuze bakwazi ukufinyelela kwelinye izinga nendawo ngokuletha intuthuko. Noma abantu sebebonakalisa ulaka lwabo kodwa bangasimoseli imigaqo esiyakhiwe ngeimali ezinkulu kangaka ngoba kukho konke unganakho konke kodwa uma ungenayo indawo yokuhamba usuku seshweni kugula umuntu akufikeki lapho. Masipala ufuna ukuletha insiza awukwazi ukufika lapho ngoba umgaqo ukho. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube uSigananda Kazukufashezi ogwini emzwa abantu. Meya umasipala Indwedo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uNkosinathi Chile useveza ukuthi zizovulwa ngesonto elizayo izitolo ezacikelwa phansi eBhamshela ngenkathi kunesigameko zokutapha ezitolo ngenyanga Ntulikazi uChile usho kanje ngenkathi kuqhubeka umcimbi wokuphendula kwesoyi lokwakhuya kwehholo lomphakathi kuWard 2 ngaphansi kwesizwe sakwaGcwensa.
Bazwakalisa ukujabula abahlali bakaWathu phansi kamasipala waseNdwedwe ngesikhathi kuphendulwa isoyi okuyila kuzokwakhiwa khona ihholo elizosiza umphakathi emva ukuthi umphakathi wakule ndawo ubusebenzisa isikole uma uzobamba imihlangano. Ekhuluma kulomcimbi enkundleni yezemidlalo iDalibo, umeya uNkosinathi Chili uthi kuningi abakwazile ukwenzela umphakathi ukusuka ngonyaka u2016 kuya ku2021. Wathi kodwa kumjabulisa kakhulu ukubuyela kokusebenza kwezitolo zokudla esimeni ezashiswa ngoJulayi ngesikhathi sembhikisho okulindeleke kuqale ukusebenza ngesonto elizayo, kanjalo nokuthi bazoxhasa osomabhizinisi abanye babo abalinyalelwa amabhizinisi wabo kuzona lezi sigameko. Siyawubuyisa uBoxer uzoqala ngesonto elizayo ngasuqala usebenze. Sikwazile futhi ukukhulumisana nabantu abalimele kakhulu ekutheni sikwazi osomabhizinisi abancane ukuba identify njengomasipala kukhona esizobachathazela khona ukuthi babuye ba revive amabhizinisi abo. Bona abanye abantu behlomula ngokudayisa kakhulu bebosomabhizinisi abancane abasondelene noBoxer ngenxa yokuthi abantu bephuma endaweni ezahlukahlukene besondela. Ongusomlomo kulo masipala uKhonza Ngidi unxuse umphakathi ukuthi ubhekelelane ngokumele bathole umsebenzi mangabe seqale sona lesakhiwo saleli holo. Wathi bazoqinisekisa nokuthi amathuba omsebenzi azovela awakhethi iqembu lepolitiki. Ithuba akulona lesikipa lesinomkhondo, kodwa futhi akulona iskipa esibomvu, akulona lesikipa seIFM asikhona. Sonke singabandawonye, sonke singabe ekhansela uMaphumulo, sonke iningi lethu singabe Nkosi uGcwensa. Ingakho kufanele masibukana singabukani ngembala kodwa sibukane njengeingane zandawonye okufanele ukulangazelela ukuthi omunye nomunye kodwa akwazi ukuthola okuya ngasethunjini, ikwazi impilo yakhe ukushintsha kulesikhathi esifishanyana usatholeke lelo thuba. Oyilungu lomphakathi uNompumelelo Biyela uzwakalisa ukubonga wathi ukuba khona kwaleli holo kuzobasiza kakhulu. Besingenayo indawo besibambela khona ama meeting nama event ebesifisa ukuba nawo emphakathini, besebenzisa isikole eDalibo okuwukuthi ihholo lakhona lincane kakhulu eDalibo esikoleni. So ihholo njengoba kuzokwakhiwa nje siyalithokozela kakhulu siwumphakathi. Kanti kuzodla u6 million amarandi kwakhiwa kwaleli holo okulindeleke liqede ezinyangeni eziyisithupha ezizayo. Ngutebokho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngibika ngiseThekwini. uSandile Dlamini waseNtuzu eThekwini usekhathele ukukhohliswa uhulumeni futhi akazibone bayingxenye yokhetho lohulumeni basekhaya lwalonyaka. uDlamini usho kanje ngenkathi evakashole yithimba lesindaba kulandela ukusinda ngokulambisa edilikelwa yindlu elele nokumshiya eswele indawo yokufihla ikhanda. Usinde ngokulambisa owesilisa waselokishini iNtuzu eThekwini ngesikhathi edilikelwa yindlu ephakathi. uSandile Dlamini uthi okumehlele uyoxoxela amagwaba bechubana njengoba namanje engazi ukuthi usinde kanjani kulesi sigameko esimehlele ngesikhathi elele. Kuyisonto ngabo personal kuya 10 ebusuku. Angazi ngave ngafika la into otha ngivuke nje ngoba nami uma sengiphumile seqeda ukudileka ngeke ngacabanga ukuthi kahle kahle mbe ngade ngibhekana, yabo ngalesikhathi sengisukuma ke ngani methi mbuye khona enanti lezi khona ngisuke sengibheke eminyango endlu sayiqala u3 room yadana edilizwa izimvula ke once salibikele ikhansela but then ke ngicanthi kunemithetho khona okulandela noma imigudu elandelwayo engicabanga mhlawumbe isalandeleka ngazi. So because isiwe kwesithathu manje ngoba ngithi ayi3 room shothi waqala kwawenye ngasala no2 room kwaphinde kwawenye then mase kusele lena ngase ngidecide ukuthi no ngalama sente ngwathola ngibe ngihlanganisa ngama blocks no cement ngibe ngakha cause akuzongisiza ukuthi ngilinde omunye umuntu azazongisiza ekubeni nami ngiwumuntu ngikhona ukuyiphantela babo. Leli bhungu eliziphilisa ngokubamba amatoho lithe ke seliphelelwe yithemba lempilo engcono njengoba ke lithwele kanzima nakuba lineziqu zokufundisa. uSandile uthi ke okubhlungu kakhulu sekuphela iminyaka engaphezulu kweyishumi lo mphakathi wakule ndawo wathenjiswa izindlu zemixhaso njengoba ke namuhla bengakaze bazithole. Ngicabanga ukuthi sino 15 years manje ku 20 years sathenjiswa imixhaso.
yabo. Few years back, about 5 years or 3 years, bafika basibekela imixhasa emibili saba nethemba yabo, because uyayibonela nawe siyaphanda abanye sebeze baqala ukwakha manje bavele bakhohlwa baphanda nabo ngendlela yabo baqala ukwakha yabo. Ngicabanga ukuthi i-disappointment lento from nje ugovernment eyedwa, because ekugcineni uyazi uhleze ekhala ngamathuba omsebenzi. We are trying out there because yabo siyazama ukuthi sibe nalokho, kodwa ekugcineni kugcine kuphelele esiswini rather than ukuthi sigcine sikwazile ukuba ne-roof on top yabo. So nje bengicela whoever obukayo right now osomabhizinisi naloyo ke nje mfethu okhona uku-afford ukuthi anganginceda angisize nje mfethu ngiqedele nayo la i-building mhlawumbe nangezinye indlela cause kuningi engikhona ukukwenza. Isifundazwe KwaZulu-Natal sinezigameko eziningana zokudlula emhlabeni kwabantu ngendlela efuzele, njengoba ke ngeledlule kudlula emhlabeni abantu ababili elokishini laseWaterloo eVerulam ngemuva kokucindezelwa udonga oluwele kubona njengoba ke bekuhlasele izimvula. uZamani Khuzwayo oyikhansela leqembu le-DA eNanda uvumile ukuthi kuncane kakhulu ke amaqembu ezepolitiki asekwenzele abantu ngenhloso ke yokuphucula inhlalonhle yabo. Ngiphoxa kakhulu ngohulumeni wethu ngoba njengoba ubona nje sekunesikhathi le ndawo ithenjiswa imxhaso. Bangabheka ngale amakhelwane nesimo sakho asikho sihle. La ngaphezulu kunemizi emibili iyalethwa ngo-2019 enkathi kuzoba nokhetho. So abantu basebehlala ethembeni ukuthi kungenzeka bakhelwe izindlu kuze kube manje abakaze bakhelwe izindlu. So kumanje kusasa sinekomiti. Kuleli komiti ku-budget ukuthi ifakwa kwakhe izindlu ezo-4,000. iTheku lishoda ngezindlu ezo-440,000. Now uma sowakhe izindlu ezo-4,000 ngonyaka each financial year, uyabona ukuthi uzosithatha more than 60 years ukuthi sikwazi ukuthi sikhave abantu abanje. Ngaleso sikhathi sobe sekukhona abantu. And okubuhlungu ubhuti ufundile. Ngibophezele kubhuti ukuthi kukhona okuncane ezozama ukuthi sikwenze ukulekelela ekutheni bekhona akwenza. But udaba sesilibikile kwabaka-disaster ukuthi sibheke ukuthi bazongenelela kanjani. Sisazophinde futhi si-approach osomabhizinisi esibaziyo okungenani kunokuthi alale eminyango kanje okungenani kube khona la azolala khona. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomi Khonamvubu eThekwini. Mbukelo sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi uMamelodi Sundowns uManqoba TV Mnqethu uthi kangeke bayithathe kancane Orlando Pirates uma sebebhekene nayo kumdlalo we-DStv Premiership ngomgqibelo eOrlando Stadium emidlalweni yakaMovi Downs. Ibizidlela amahlanga kuBucks nokwenza kuyo kulomdlalo kungekho kungabaza ngomphumela. Ngakolunye uhlangothi iPirates izoya kulomdlalo iholwa abaqeqeshi abasha ngoMandla Ncekazi kanye noFadlu Davidson. Mbukelo sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Mbukelo singakube sikuphathele zona siyithimba lezindaba le-1 KZN TV izindaba siphele ukuphela isikhathi nibe nobusuku obuhle.